Sanibonani, igama lami ngu-Amatula. Lana sizokwenza uchazwa kwama-linear graphs. Engifuna ukwenza lana ukucabanga ngama-variables nobudlelwane be-graph ukuthi buzobukeka kanjani. Manje asithi sinama-axis amabili lana kanjena. Lena engaphansi asithi inani lomkhiqizo leli. Bese lena eya phezulu ama-y-axis leya eya phezulu sithi ukufunwa komkhiqizo. Lana sisebenzise i-first quadrant, i-quadrant yokuqala ngoba amanani womabili azobe a-positive. Ngoba ngiyacabanga ukuthi ngeke umuntu akhokhele umuntu ukuthi amthathele umkhiqizo. Ngakho-ke amanani azobe a-positive. Masicabange ukuthi kuzokwenzakani ngamanani nokufunwa kwawo. Lana masithi uma amanani aphansi umkhiqizo uzoba mningi. Ukufunwa komkhiqizo kuzoba mningi uma amanani amaphansi. Wonke umuntu uzofuna ukuthenga uma amanani ephansi. Ngakho-ke umkhiqizo uzoba phezulu kanjena uma amanani ephansi. Umkhiqizo uzoba phezulu. Bese-ke uma ubuka lana ukuthi uma amanani enyuka, umkhiqizo uzokwehla. Uzokwehla umkhiqizo uma amanani enyuka. Uma amanani lawa omkhiqizo enyuka wona uzokwehla. Uma amanani futhi awomkhiqizo ehla kakhulu uma amanani omkhiqizo enyuka kakhulu nenani lokufunwa kwawo komkhiqizo kuzokwehla kakhulu. Ngakho-ke nalana uyabona sinomugqa oqondile, kepha ngeke uhlale unomugqa onjena oqondile. Ngesinye isikhathi ungathola ama-curve, kuzoya ngokuthi i-graph le ozobe uyenza izokunikeza amanani anjani, kodwa ungathola ama-curve ngesinye isikhathi. Manje lana uyabona ukuthi uma amanani enyuka kuzokwenzakani ngokufuna komkhiqizo. Uzobona ukuthi uma amanani enyuka umkhiqizo wona uyehla. Ngakho-ke lana ithi senze enye, ithi sibuke lokhu okuhlukile-ke manje sibuka le ehlukile yona i-graph yethu. Lana sizothi sinenani, bese ngapha sibe nokufunwa, inani lokufunwa komhlaba lana sithi komhlaba noma kwezindlu. Lana-ke ungafuna ukuthenga umhlaba uma inani linyuka. Ungafuna ukuthenga umhlaba uma inani linyuka, nabathengi nabo kanjalo bazonyuka uma inani linyuka uma inani labathengi linyuka naleli lokufuna lizonyuka kanjena. Lana uma linyuka kakhulu chaza ukuthi nangale ukufunwa komhlaba kuzonyuka kakhulu uma inani leli linyuka kakhulu nalo. Bese-ke nangapha ngeke uhlale unomugqa oqondile, nangapha ungaba nama-curve nakhona. Ngesinye isikhathi ungathola ama-curve, kuya ngegraph ozobe uyenza ukuthi izobe injani leyo graph leyo ozobe uyenza. Kodwa lana uyabona ukuthi uma inani linyuka i-demand, umhlaba lo, ukufunwa komhlaba nako kuyanyuka. Ngakho-ke lana kuyanyuka kokubili, ukufunwa komhlaba kuyanyuka uma inani linyuka, akufani ngale bokwehla. Ithi lana senze lena ukuthi uzobona, sidwebele le ekanje ukuze lana ubone into engiyishoyo. Lana sithi sino x
ngapha sithi sino y sikudwebele kanje. Bese lana mabakubuza ukuthi kwenzekani uma u-x no y anyuka. Uma lana uzobona ukuthi uma u-x enyuka kanje, angithi uyabona lana u-x uyanyuka, u-y naye kanjalo uyanyuka. Lokhu kuchaza ukuthi uma u-x enyuka no-y naye uyenyuka, akehli. Uma u-x enyuka no-y uyamlandela kanjalo enyuke naye. Sibhale kanjani ukuthi la u-y uyanyuka uma u-x enyuka no-y naye uyanyuka. Bese-ke lana masenze enye igraph ebukeka kanjena yona. Sino A no B ngapha, yona igraph yethu izobukeka kanje, izobukeka yehle. Bese lana mababuza ukuthi kwenzekani ku B uma u-A enyuka. Lana uyabona ukuthi uma u-A enyuka, uthatha iphoyinti leli ulibeke lana, uyabona ukuthi uma u-A enyuka u-B yena uyehla, njengoba ubona lana. Ithi ngikucacisele lana, uma u-x no-y benyuka ngale, ithi sibhale lana kuqala ukubona ukuthi uma u-A enyuka u-B uyehla. Lana uma u-x no-y banyuka ngokufana. Uma u-x enyuka nalana u-y naye uyenyuka, yingakho umugqa wakhona unje, uya phezulu. Usuka lapha phansi uya phezulu, yingoba u-x uma enyuka no-y naye ngokunjalo uyenyuka ngapha kule graph le engapha. Ubudlelwana bakhona ilobo. Kodwa-ke ngapha kuhlukile khona. Ngapha kuhlukile ngoba uma u-A enyuka u-B uyehla. Ngale loya mugqa loyana wako-A siwubiza nge-upward slope, lona ongapha ku-B siwubiza nge-downward slope noma i-negative slope. Ungakhohlwa ukusivakashela futhi kwa-ClickMaths uthole izibonelo eziningi ongazilolonga ngazo.